sikhona ke njengamanje silapha ePhilippines University of Johannesburg liyadlala ke manje lapha ibhola liphumela ngaphandle libizwa ngegama elisha igama le-English kuthiwa i-throw in ephoso ke manje lapha idlala kamnandi Phosphorus engenamanamba ke ejezini angazi kwenze njani iPhosphorus engenamanamba ngiyocela ngempela ukuthi bangisize ngizocela ngempela ukuthi makwenzeka bangisize ngoba angiboni kahle laphana olele phansi ke manje umdlalo wayo lapha ePhosphorus ngizocela ngempela ukuthi bangisize ngoba angiboni kahle ngase ngiyogcina la egroundini sengithi uyalibamba uye wena uyalibamba hey ngoba angiboni kahle laphana ePhosphorus okuyiyona kodwa engibonayo umdlalo wayo usakhuphukayo yathathwa ke manje futhi lapha ibhola lizobuya nobani ke futhi Phosphorus chain eshola phambili liginqike ibhola lize liyophumela ngaphandle usethi noPemba kibe igama elisha ke igama lesikhuwa athi yona ke lapha igoal kick